Hawu usemncane 15 years liphila kanje. Inkinga lesilungu hayi mina ngikwazi ukufunda iBhayibheli lesilungu namanye amagama okuzothi ngisafunda ngisajulile bese ayanginikeza inkinga. Athenga iBhayibheli R1,000. Jesus akukhokhela mangikwazi ukuthenga ama Uyazi iBhayibheli zolithenga nje likuphathe. Yazi iBhayibheli liwuwena. kanjani? Zonke izinto ezikhulunywa lapho zenziwa uwena ngqo. Yes. So manje ufuna ukutholani ke ngeBhayibheli? Usulufunde 15 years ufuna ukuthola iBhayibheli ka R1,000. If we are able to buy a weave ka 5,000 and we are able to buy a Hennessy R1,000, guess currently iBhayibheli. Oh wena umuntu osifazana uthanda lezo zinto. Cha, ngithi mina if uBaby is able to buy. Kanti yini uzothenga iBhayibheli? Ngene bani? Mina ngalithenga iBhayibheli but not lesilungu. Ngoba kunamagama lapho ngibe ngithike sifana nyowabheka. Hayi. Mina nginankinga nesilungu mina sengiphelela hlahle empilweni nje manje. Isilungu akusekho la singithatha sengibeke khona. You think so? Yeah, I think so. Anti America khona bazwe. Ngizobe yini ezongenza ngikhothamele lo mlungu sengikhuluma naye. Khothamela. Being understood in a different country. Ngiyabuza ukuthi yini ke le yini okay kulesilungu sami ke nginaso. Yini le ezongenza bese The language barrier, there's certain things that you guys are not going to be able to communicate. lesilungu lesenginaso ngizobhitilisha mina. Then you're not going to be. Kodwa ukuthi ngempela kuzofanele isilungu kube yinto engizoyiluwela ukuthi angiyazi ngenkani. Bona why bengalwela ukuthi Because labo in America, what do you expect them to learn Zulu? mina ke ngingendaba nokuya khona lapha eAmerica. Bring you into their country. Mina ngingendaba nokuya khona ke lapha eAmerica. Right. Ngisho na ngiyokwenzani lini? No. If you don't understand why, it's fine. Well. Nango mama hayi ngisholo lena. Yini le sazongenza ukuthi ngempela ngibhidilize isilungu sengumdala kangaka. Kube khona leyo ndawo ezongisa isilungwini sengiphila isikhathi eside kangaka. Awu kahle nibafana. Umuntu uthi ngiyothenga iBhayibheli ka 1.5 iBhayibheli lakhe lidabukile. Lapho ngiyothenga iBhayibheli lakhe lesingisi. Khona lami lesizulu elincane Testament. Alifuni yona. Uthi nakalizwa kahle isizulu siyamdida. Isizulu siyamdida. Hayi, abana nti. Abantu abafunda la eMagoli, bafunda le eMaCape Town. Mina kuzozwa lo mthetho wobuzulu la. Yana sefoni nazi likhona uqinisile waki. Right, okay, all right, Buffett, no. Nibe right. Bengifuna unikhumbuza nokuthi hayi. Afethu sacane ngisupport. Sacane ngisupport kule album ezeveleta. Sacane ngisupporta. Ikhona iyatholakala kuzo zonke izitolo zomculo ezeveleta. Ama ungabe uchecka nje ukuthi ezeveleta. Sacela manje nine data noma mhlawumbe nine wifi la nikhona. Mani ngihlalele nje nipholile nidlale. Noma ngayidlala kangaki ama market ningawaskip adlala nje azaqede bese ke izobe sidlala futhi ingoma yabo. Ngiyanicela bafethu ukuthi supportaneni la kuMaskandi kubo bonke abaculi. Ngiyabakhonzile ngiyabahlonipha. Angibasabi kodwa ngiyabahlonipha. Nami nginegama lami kufuze ngabe ngiyalihlonipha so angibasabi. Bakhona abangihlulayo khona engibahlulayo leyo ndaba nje kuphela. Ngiyacela bafethu ukuthi nikwazi ukuthi ningidlalele umculo wami
ku-YouTube ngiyanicela bafowethu lapha na ku-YouTube ngoba bese ngiyaveza eqaleni ukuthi ama viewers ayehla enyuka lingisi randi lungisi dollar laphesheya angazi ukuthi kwenziwa yini lokho I don't know and ngiyafisa futhi ukuthi iyeke ingenzeki into enjalo ngiyanicela bafowethu nina okwenu ukuthi ake nihambe niyobona nizofike nibone le ngoma nifeni idlale niyibone uyidlala kwenu niyibone ila nizofike niyibone khona ukuthi namhlanje bisendaweni ukuthi kusasa ni check ukuthi zobe sesendaweni ukuthi I'm stressed about it ngiyacela nikwazi ukuthi ningihelp kuleso simo leso ingoma ethi Dilikantaba okuyona ngoma vele imnandi akukho ukuthi mhlambe khona engenzakala khona if kuthi khona onendlela yokuthi akwazi ukungisiza noma akwazi ukuthi angisindise kuleso simo leso ngiyacela ukuthi angithinte la ku-inbox akwazi ukungisiza ngikwazi ukuthi nginqobe lempi esengibhekene nayo njengamanje ngiyanicela izihlobo zami ngiyanicela ikhukhu zami bese ngizocela futhi ukuthi bafowethu uFacebook mina bengingawazi ngalendlela lebe ngikufanele ukuthi ngiwazi ngawo Facebook ngoba uFacebook wami wawuphethwe uNtaba yaseDubai dala nje mhlawumbe ngabo 2022 2020 2019 wayewusebenzisa kakhulu so akekho umuntu oheka uma ngabe mina sengiqhama sengithi khona umuntu oheka is because ngangawusebenzisi vese uFacebook so into eziningi ngaqala ukuyiphathela zona ngo2022 ngaqala ngaba noFacebook yize ke manje usundlule ku 500,000 ukungisupporta kwenu ngiyacela futhi niqhubeke nenze kanjalo so into yagcina siyenza nguthathe noma ngawuvala konke no Instagram wami ngalezo khadi ingenxa ukuthi Intaba yaseDubai sasingazwene eseyipostela abantombazana ethi intombi zami so ngiyaxoxa ulifaka kakhulu igama lakho ukuthi ngoba umfowethu siyaphisana siyazana kodwa ingxabano yethu ngendlela yaba ngayo angizange ngize ngithande kodwa ngiyafisa ukuthi azi nala khona ukuthi angisoze ngamzonda wangifundisa ukuthi into okufana ngiyiphathele kakhulu kodwa nje ngihambe ngibakhumbuze nje abantu ukuthi entweni kanjalo ungaphathisa umuntu into zakho zibambele wena okungokwakho kodwa angisho kambi yabo noma kodwa kungafika kuye lokho yabona ngisuma wakhe ngeke ngimncenge ngizomtshela nje ukuthi vele kanjalo so ngiyanicela ke nani ihlobo zami ukuthi nazi ukuthi angijwayele kahle uFacebook angijwayele kahle uTikTok nje la kolokungana ngiqale ukubamba lezi zinto lezi ngabo 2020 2022 2023 2024 ngoku 2025 ngiqala ukuyibambela lezi zinto mhlawumbe umunye ngamangala ukuthi imfezi indala kangaka ayina following ayina izinto ngiqala ukuyibambela mina nje manje ngabo 2020 something ngesaphila phika mhlawumbe nabantu ababe no Facebook kudala mhlawumbe befika la ngo2011 abanye bafika ngo2012 13 14 kanjalo bayibambela into zabo asingeke saphika nalabo bantu labo vele sebemkantsha ubumvu mina ngikhane ngiqamba ngubona manje Facebook ukuthi Facebook kusebenza kanje kufanele ngikwazi ukupost kufanele ngibe nokuhlekisa abantu ngoba cha ngiyengiphilela ukudelela abantu noma bengidelela bona ngiyaphendula nje lapha nalapha yabo nami nje ngithi uxoxisana nabo hayi kakhulu kancane nje yabo njengomjitha kodwa ke nje izinto engikhane ngiba nazo leso so nje uTikTok njengoba ngenawo nje manje ngiyangena mase ngangibona futhi ningakhathazeki angawujwayeli kakhulu kodwa ngiyazama ukuthi ngijwayele ngibona nje ngihlushwa ile filter yakhona azi ukuthi bengichofe kodwa ngicabanga ukuthi mhlambe ngike nga thintisa umama kancane ukuthi angisethele futhi naye wabeka ngalendlela yakhe ayi manje ngeke ngempela buka nje njani yimi yana la kodwa mina umnyama kunalokho yabo yize phela anginazi induna ke vele angidalanga kanjalo kodwa kuna something lokho ngivela nje la emehlweni akazi ngivela kanjani but ngoba mina asoze ngakhona nokukoda engikhayidayo ngoba
mawusungibona wena siphambana la emgwaqeni uzongibona ngeindlela kodwa ke cha angihlukile kanje yabo angekho buhlungu kakhulu kodwa ngibhlungu khona kodwa hayi kakhulu ayikhona abantu ababi la emhlabeni phela ndothi imbi phela khona ngumubi kodwa hayi kakhulu ngoba into efike isimanga akukho ukuthi sona sadalwa umama nobaba wasidala omunye nomunye ngamangala nami sengibuka isibuko ukuthi vele impilo yami senginje yonke yabo ngcono amantombazana abuye eqhaqeke yona ayisike yonke into anciphisisa afaka izinqa yabo manje hayi cha mina akukho engiyokususa kakhulu sengidlula abanye ngiyangibona futhi phela ngingasayinakekile yabona kodwa nje nami mfana ngibe yijongo nje kodwa hayi bese ngiba umdla kakhulu kodwa khona cha kuba buhlungu hayi bafana ngibhlungu kodwa ngcono kodwa hayi ngcono bafana ngcono kakhulu kodwa ububi ke ubendoda ke vele ububi ke ubendoda ayikho indoda eyaba yinhle yabo abantu abathanda ukuba bahle abahlala izibhizi ngcono bahle abantu besifazana mina nje ngoba ngibhlungu kanje hayi kodwa angekho ubuhlungu kakhulu yazi uma kuthi umuntu ubuhlungu hayi nami isolama lengibonisa ukuthi ngimubi kakhulu kodwa kukhona abantu enginokubabona ukuthi bayangidlula yabo ubona umuntu uchayi yijongo ngeleli ligezi la ngoba ukuthi mhlambe phela singabajongo thina ngasitshelana cha umuhle ke hayi ngeke asiyenze lo siyayisithi nje ijongo ukuthi insizwa nje suka ibukeke ngoba abantu abahle kithi thina insizwa abantu abesifazana ngoba sikaganwa nje kanje sisafuna imendo yabo kodwa hayi mina phela ke yabo asifana sengagana kodwa ke nje singamajongo sikaganwa iningi lethu kodwa ke sibongeni ingane zakithi athi ke ngihambe ke nami ngiyogeza ngiyovula nje ishawa yozehlela bese ke nami ngiyahamba ngiyobona insizwa ngapha eBedford View sawodla lunch nje nenkabi ke sixoxa ngisibonisana ukuthi impilo isiphathile ngoba asawenza umculo kuphela sesiyenza okunye kusesayidini ukuthi izingane zikwazi ukuphila ngani ngoba phela uma ngabe wenza lo mculo kwamaskandi kuyenzeka ungabhukwa ngoba ayinazo lezi zinto lezi eziphitha imicimbi sometimes zinokubuye zizenzele enye into nje ungasazi manje ukuthi yini ngoba babe sebefisa ngathi manje ngathi wasesibheke bona seyibona amabhoza hayi kanti mina ke hayi laki mayi hayi khulekana hey mina don't care ngishaya ebingoma ngiyafisa ukuthi nami ngijabulise laba abangithandayo ke umcimbini kodwa nje ngiyayiphilela yaphila saka futhi nawe noma ungangibona yabo nje manje ngisayiviyale ngiyothatha impahla sazoswenka sazoba nenkinga yabona zoveza ezinye izithomo zobe ngishuthile nje yabona ukuthi ngiboma wavela bathenga 12:30 so ngiya lapha eCarton Center of iward yabo ngilifaka emzimbeni wami ngoba hayi ward lona ngiyalixova ke iward angiyixova ke ward so ngifika lapha ngifike nje of iward gqoka impahla ngihambe ngiyoshutha ngibe right ngibona sengishaya ithombe ezintsha nje manje yabo yini inhlanhla nami ngayazi yayiqhamukela lapha ngathi ngithi nginganakile ngangifuna live yali yasingitshela ukuthi ozogqoka mfowethu ngase ngifaka kubantu bese ngisuka lapho ngishonale eSharp ngifike ngiyothatha iguze elilodwa engiyacabanga se-16 manje lana yo lapho umphathi wakhona uthi ningamvimbi lo akathatha into ayifuna manje nami ayisengibona ukuthi angaxovi kakhulu yabona
ngoze ngiphenduka umfowangeti umfowangeti wayihlobo zami umfowangeti yadula phela kwamajonga impahla ungabona abantu begqoka impahla uma ngabe ukuthi uyayithenga impahla uchoma ngayo aphiki nathi thina saba nenhlanhla yokuthi siyaqukiswa but noma uyijonga uzochoma ngempahla uyithenga hayi thina sikubuka nje umthitho right ungabe saba nalutho enyonayo empilweni ngoba impahla iyadura uma ngabe uzongitshela ukuthi wena uthenga isicathulo esingaphansi ka2000 kukhona abantu abagqoka ugcokama inxusa kwalungana kwa Abita kukhona abantu abagqoma Abita uyabona ukuthi ingezo uyifaka ngendlela eright kanani kodwa ithi ngiyabiza ngifike mina ngithi nali iguzi lifike lithi 2000 iguzi legandaganda ngihambe kusempahleni yakaviyali ifike impahla ukuthi usibone siswenkile nonto encane kanti thina saphiwa nje mahala wona sifike sikushaye 6000 iyabitha uthi uyaza ku brain would fike to 1.5 uthi uyeza uthi uyalibheka ishirt thizeni ubonda hayi lamanye abheda eliride lika 1.5 so impahla eyalimaza ihlobo sami yalimaza yabona nje 10000 ukushaya nje ngempahla ngosuku olulodwa ubone ukuthi hayish kwasona isicathulo nje esisodwa iAbita uma ngabe izobiza le mali ezofika ibize ngiyakutshela ubungathenga osimenda bangaka ekhaya mawuhlala impilo thina sesakha ke saqeda ke sekushoda nje uNkulunkulu asipha amandla sisebenze sakhe ithimizi kodwa nje hayi sesakhe emakhaya thina saba right yabo ngemali yenu enaningisapota ngayo ngemali yenu enaningithanda ngayo ngasheshe ngakwenza nje okuningi ngayithengela imuntu yami nje encanyana for ukuthi ngizule ngingabi ulapholo yabo kodwa nje hayi amandleni bafowethu hayi ngiyanithanda kodwa ngiyanithanda but kufanele nginiyale lapho thizeni iyadura impahla kufuna mawuzothenga impahla kubekelela ungathi uthenga isicathulo akusadliwa kusasa hayi yabo ngoba phela ikhona insizwa ziyaswenkala ngaphandle ngoba ngikubalela ukuthi nabo ucukama nabo Smira nabo Ntencane nabo Omnyuvu nabo Majevana nabo umfeze emnyama siyayiswenkela nje bafowethu yabo nabo ukhuzana insizwa ziyagqoka kodwa bafowethu sibuye kwesinye isikhathi sinicabangele nani yabo ngoba thina lezi zinto sibuye sigqoke mahala nina neyithenga kanti siyafisa ukuthi nani ekusisupport utheni yize kungaduri yabo idatha lelo suku lithengile ungisupporta ngalo ngelinye ilanga ngikwazi ukuchumina kodwa nje kufanele ngibuye ngikwazi ukukhuza ukuthi hayi yona i-right uyithenga uma ngabe uyi-afford impahla mhlawumbe ke sithi mhlawumbe lapho ku-30 40 ngokomholo wakho kodwa uma ngabe uzohola mhlawumbe ngenyanga uhola 10000 but bese uthi ufuna ukuyosika ingezo futhi kuyalandwa kulowo nyanga ke leyo fanele ukwamukele ukuthi akuyalandwa kulowo nyanga kanti ngoba uhola lo mali ayifuna ukubekelele ngempela mhlawumbe uthi 1000 ukume uthi 2000 ubeke ebank phela kwenyanga ukume gcineni kwakhona awubese uyake nawe uyadubula hayi ukuthi uyadubula bese lokho ethethe njalo umama kamfana ndaphana awufanga imali kanti wena sekufanele ube mubi yabona ngoba phela banjalo phela abantu besifazana bahlupha kabi angifunda uqamba ngayo especially mase ningathandani futhi yena ekuthanda hlupha kabi umuntu wakhona ufonela namanje azanike nanengane ifona kuhlupha uzumangala ukuthi akusengane noma kanti sekufunwa mina yimi nofunwayo manje noma uba kwenzalani ngiyaxolisa kunena besifazana kodwa hayi lento engishoyo mina ngiyayazi bayahlupha abantu besifazane ufuna ukutshela mama umuntu ahluphe
Yabona and umuntu wakhona akusekho ukuthi kuyashintsha vele uyozufe nenze ubuhlobo obungona phakade ngoba khona ingane bese akuhluphela nje ukuthi khona ingane la umbone ukuthi hayi ngoba kuhlwa njani thothi impilo yakhe nje nayi right lapha uthi uzokuhluphela nje ukuthi nje unyudele uzuyisort ngangiyenzelani lento le kodwa manje ubone ukuthi kuyafana ucaso wami akusizi yabo noma ungayilethi inyanga nenyanga uyifaka nge25 ifuna nge30 uzobona uyifaka kahle nge25 ayifune nje nge15 vele ubone oh le nje incuphi lahle hayi ukuthi ngoba kanjani yabo ushiwe nje ushiwe kahle athi kufana nokuthi nje kukhuluna uthi dama yabona mina sangavela ngahlakanipha ngisacasuki wangithethisa nje ile nkathi ngivala ifoni yami ungeke usangithola noma ungafuna ngo13 ungafuna ngamanye amanamba ngalesikhathi mina ngizothi mina nayi imali yomntwana yileso sikhathi leso ngoba ngiyabazi takusuka kushayine ngemessage enkulu engaka ngiphathi makuthiwa kuzothiwa ingane iyagula ingane ingaguli ayi abantu besifazana wow yimi laba ngisi ngakho nje ngingathi ngibathanda thani kakhulu ngoba sendo kunena abantu bakithi hey kamnandi kuyihlonipha nani ngamajokoda phela nifaka phela imali engane yabo nifambe namathola nani fambe phela izithi lezi ingane futhi atrek njani ingunaphakade vele siphila nazo uyaphela ke bethu bafana bakithi live yini manje dalonga umuntu nothando ngisho nakumajita futhi ngakubona mangihlana nawo strateni ngiphaphela mhlawumbe abantu abaningi abanokungibona banokubabaza inhlonipho enginayo yabo mina ngimdala kakhulu mina kunabafana nje abancane uthi uyakubuka umfana ukubona ukuthi yazi lokhu kunethambo kude kodwa kula ku 25 26 yabo mina ngiyolanda 40 but the way ngiyokutreata ngakhona nginakho lokho ukuthi i-industry yami ihamba kanjani yabo but kodwa ke nje ngiyahlonipha futhi ngiyabheda sometimes kakhulu futhi ngiyokubhedela ukwati ungizonde unyaka wonke kodwa ubukwazi ukuthi kube kuwena usuke wangibuka mhlawumbe ngithatha njengesinoko yabo kodwa ke nje ngiyokwenza ukuphazamiseka abhlungu ngabe yabo ngoba amalanga awafani mhlawumbe ungithola nje ngelilanga nenkinga zami esiceleni ngithathe ngibhekiseli so izinto enzalayo lezo ngelilanga ngikuhloniphe futhi ube uhlonipheke nawe uyithatha uthi yilo mfana lona yabo ngelinye ilanga ngahlonipha omunye umjita hawo sakhuluma nje kahle naye iphilela kusho ukuthi wathi mayise fika endaweni la afika kuyo siyafika yafona yes nokwe awu imina uthatha amanamba phone akho awu ngoba uyithulele kangakasayixoxela kamnandi usuphaphiswa yini manje la usukhona usungifonela usuba ngumsindi awukhulume nalabo abantu awu wow inceko yabo so yazi ngavela ngapho yazi ngavela ngaphoxe ngavela ngaphatha nje ngaphi ukuthi how come umuntu ngize ngomnika namanamba ami mina nginike nani umba amanamba ami angihambe nje